uthi ngizokunikeza yona ngokuba asifunde le verse. Let's check from Luke chapter number 4, if it is not Matthew chapter number 4. One of the gospel, iveze lonto. Funda. Matthew 4. Yeah, kusibone Matthew 4. Verse 8. Funda. Sathane wabuya wamisa entabeni ende kakhulu. Wenze njani? Wamkhombisa imbuso yonke yezwe lenkazimulo yakhe. Yebo, was. Wathi kuye konke lokhu ngizakukunika khona. Yes. Uma uzibisa ukhulekile. Yes. Agi Jesu wathi kuye. Hayi akiyoke le ngifamba ucinge kulokhuza. Khona la ayiveza khona ethi ucishe ethi uLuke ke lo. Sathane wathi kuye amandla onke lana ngokunika wena kanye nenkazimulo yawo. Ngokuba inikwe. Somebody say amen. La into ebengiyifuna. Uthi ngokuba uthi ngizokunika lenkazimulo ngikunikeza namandla onke lawa. Usathini ngokuba injani bathandakayo inikezwe mina nithuleleni kodwa bafowethu. Uthi ngokuba injani inikezwe mina. A big question is enikuba. Enikuba. Yes, devil is a liar. But here we are supposed to khuluma uposte kanjani. Uthi la yonke lamandla nalengcebo na yonke lembuso ibona nenkazimulo yakhona. Uthi ngizokunika wena usho uJesu umnikazi wakho. Uthi ngizokupha khona ungaphi umnikazi wento. Uthi ngizokupha khona uthi ngokuba kunikezwe mina. Sengafuna sicheck eqala ukuthi yini la khuluma ngayo. Mase siyabona ubethi lento isise esandleni sakho uSathane. Yayikade isesandleni sikaBani before. And ubani lo wathatha into yayinikwe yena. Ngoba uyaveza uSathane la ukuthi yabona lento le yayikade ingekho esandleni sama ngiyi-own. Uthi ngiyinikezwe kumina is a second hand, mina ngiyi second hand. Ukhona kwakade kunikwe yena before. Wayisayithatha into yayikade inikwe yena wayinika mina. Phinda amalinda bezwami. Phinda funda. Sathane wathi kuye amandla onke lana ngokunika wena. Yes. Kanye nenkazimulo yawo. Yes. Ngokuba inikwe. Inikwe mina nikubani? Funda Genesis chapter number 1 verses number 26. uNkulunkulu wathi masenza abantu umfanekiso wethu. Basifuze. Babuse phezu kwezi. Hey! Babuse phezu kwenhlanzi come. Babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle. Yebo. Nezinyoni zezulu. Yebo. Nezinkomo. Yebo. Nomhlaba wonke. Yebo. Nezilwanyana Nomhlaba wonke. Yebo. Neyinwanyana kufunda sis. nezilwanyana zonke ezinomzelayo emhlabeni. Yebo. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. Yebo. Wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu. Yebo. Wabadala owesifazane owesilisa nowesifazane. Yebo. uNkulunkulu wababusisa. Hey, khuluma nabo wabenze njani? Funda. uNkulunkulu wathi kubo. Wathini? Zalani nani. Salani nande. Gcwalise Gcwalisani umhlaba. Nonqobe. umhlaba. Nibuse. Yebo. Somebody say hallelujah. Obana babenikezwe yonke lento. Obana babenikezwe yonke lento. Uyalizwa iBhayibheli usathi msethini manje. Usathi kuJesu ngizokunikeza yonke lenkazimulo, ngikunikeza yonke nalembuso. Usathi ngokuba inikezwe mina, umbuso nikuba. Yayikade inikwe bani lento? uNkulunkulu bekunika into kusemandleni wakho kuyihand over kuSathane. And devil knows that. Ukuthi I cannot get anything from God. Angikwazi ukuthola lutho kuNkulunkulu kodwa mase ngifuna izinto ngiyoya kumuntu ngoba uNkulunkulu ngiyamazi. Unika yonke into umuntu. Makukhonto engiyifuna kaNkulunkulu kofanele ngiye kumuntu esenikiwe bese ngiyoyithatha kumuntu. Awuthi ngisase ukukhulumisa nje into endala manje. Thani ngiyenqaba. Naso zonke izinto uNkulunkulu anginikeze zona. Once uNkulunkulu wakunika anything, ngisho ngakunika into ocabanga ukuthi incane kangakanani, kweva nayo.
ngoba uma isitha sesifuna lonto asikwazi ukugibela izitebhisi zenkulunkulu sizoza la uNkulunkulu aseyibeke khona. Noma inkosi ikunika ini lithi iBhayibheli ningadangani ningayeki ukwenza okuhle. You don't surrender anything that is good. I say it again. Ungayisurrender into right. We have been living in Bathandakaya. I used to tell abazalwane ngithi ukwenza okuhle angazi ngayifanisa nani lento. Ngayenza kanjani nje le example. Makuvuka umuntu ekuseni ageze. Ngizama nje ukwenza example elight ngoba ngifuna into elula ukunale ngicabangela eqaleni. Mawuvuka ekuseni ugeza uxubha amazinyo. Uthe mini ngabo 1 hamba uyogeza uxubha amazinyo. Bese uthi ntambama before ulale ugeze uxubha amazinyo. Ngakusasa ugeza kuseni uxubha amazinyo. Emini geza uxubha amazinyo. Yazi le yasemini ngathi yethusa. Emini geza uxubha amazinyo. Abanye bathuswa nayiyona le ntambama. Ay udlobileke lapha. Alright. Nantambama ugeza ngilwe ngiyadlula nje. Nantambama ugeza nakhona uxubha amazinyo. Mase uthi other day ugeze uxubha amazinyo. Emini ugeze uxubha amazinyo. Ntambama ugeze uxubha amazinyo. Kusasa phele 1 week ugeze uxubha amazinyo. Ntambama ugeze uxubha amazinyo. 2 weeks 3 weeks ugeze uxubha amazinyo. Ntambama same story. 1 month. First week, it's like, oh, chayazi you are too much for. How kahle nje hawo. Wena njalo ekuseni emini uyageza ntambama. Hawu kahle. Hawu mina ngeke ngiyenza lento yakho. Hawu kahle. But in 2 months time, abangenzi nje obawenza uya ngokuyushintsha kubo. 3 months 6 months down the road laba kade bethi ngeke mngani wami sengiyenze lento i-change abazoyibona yenziwa yinto oyenzayo abangayenzi bazoqala bathi yazi mfowethu awungichazela umuntu engenza kanjani uma efuna nawe ukwenza njengalendlela owenza ngayo awungitshela indlela zakho uyenze njani ngoba ilento ngiyayibona iyakusebenzela ngoba yonke into oyenza ungayiyeki ikhiphela ama results angiphinda akuyona yonke into oyenzayo ekunika ama results into oyenza ungayiyeki ngiphinda akuyona into oyenzayo ekunika ama results into oyenza ungayiyeki ekunika ama results le it's a principle yonke into oyenza uphikelele ukuyenza iyokunika ama results ngisho kuthiwa mina I've discovered something it's a principle mangithi principle isimiso wathi ngintshela ngisho umuntu angenza into wrong iprinciple wrong ke manje sengisho ngicala ukubuyela ngapha wrong ngoba lezi right ngathi ngizozizwa kahle mangiqala nge-wrong umuntu enza into wrong yinje ngayenza isibonelo sayo umuntu aqale I involve ekuphuzeni utshwala aphuze siqale singezwa ukuthi uyaphuza singazi sonke kwaze labaphuza nabo ukuthi eyobani uyazi uyaphuza sithina hawu soqala uqamba lami umuntu amangayo manje aphinda aphuze 3 months aphuze abamazi close ngiyabona abamazi ukuthi abamazi close bazoqala basho ukuthi yazi kuyona ikhonto ayenzayo akade engayenzi ngisho negative yazi uwenza into wrong akayeki kodwa aphinda aphuze kuphela unyaka next year uzobe seqala esebonwa nabakade bekude naye bathi awukahle ubani useyaphuza yini akase bahlangane naye edakiwe kodwa lento ayenzayo isimenza ngisho noma engayenzile kuvele ngathi uyenzile ngoba yonke into oyenzayo uma uphikelele ukuyenza izi result ekutheni ikhiphe a certain life uthatha ishape yento oyenzayo uyacabanga ke wrong uma ikwazi ukukhipha ama results uma sekuthiwe right ke
khona abantu abaphuza ngoDisemba. Awuthi ngisho kakhulu kuze kulingeke ngisho nabanye abantu bayakholwa nawo. Kanti uDisemba usunani bakwethu? Nase kudakwa ngisho nabantu abangabazalwane mina. Khona umuntu nje ongakwazi ukujabula imvelo yakhe nje. Mekwajabula wenza into wrong. Uzoba ngconywana mekuthiwa akajabulile kahle nje. Mekwajabula nje uba excited jabula kakhulu asenze into wrong. So khona baphuza ngoDisemba ngeke uzusho ngisho into encane ukuthi baka baphuze ngoba iimpact yokuphuza kanye ngonyaka ayifani neimpact yokuphuza njalo. Lutho. Ngeke ube nePF uphuza kanye ngonyaka. Niyalo ake manje. Hayi nithatha personal ngisho manje. Futhi kanye ngonyaka. Kanye lutho. Akuboni ngisho ingane, akuboni ngisho nomuntu okwaziyo ukubona umuntu okwazi ukuphuza. Ubonke lo ndiyamqambela akakaze abuthinte akabazi kusho ukubazi utshwala. Kanti uyabazi ukuthi uphuza once a year. Kodwa ngiyakutshela uma ufuna ukushintshwa into oyenza ungayiyeki. Then that thing will change you. Akusiyeke nini indaba zakuphuza uba bekungekho lapho ngila. Yonke into oyenze right. Uyenza uqhubeke uyenze. Kufika izinto ezithi yeke uyenze. Kufika izimo uyenze. Kufika abantu bakhuluma into abayithanda uyenze. Uzodla ama results. Bonke abantu ababona bephakamile namhlanje bayenza into bangayiyeka. Lama half cooked. Njalo futhi masekuliwa nento isuka isizo othi ngikhulume nani. Uma into isizo kunikeza iresult noma akuwona onke aphelele sizokunika nje noma kuthiwa yini kuba nezimpi lapho. Onke ema-gating ama-results results anama levels. Khona result 1, result 2. Uma sekuzovela iresult uthola impi. Okwazi ukuthi khona uzophumela khona. Ngoba impi usathana kami esikhaleni esiempty nthuleleni. Usathana kami la kade akusukudlula lutho. Wambona emla usekwazileke unkayimane lokubona ikhonto ezonqamla la izodlula la. Njalo umbone emisi camp lapha there's something coming. Kodwa nithuleleni bathandekayo. Nisangizwa kodwa. Mumbona nje ecamp ngakuleyo area khonto eqhamuka. Unga lithi iBhayibheli ningayeke ningakhathale kwenze nokuhle. Bese ithi iBhayibheli because in due season ngesikhathi esifaneleyo uzothola umvuzo. So ukuphikelela is one of the keys ezenza umzalwane athola ama results. Enye into kade ngiphethe kabuhlungu ngisemthandazweni. I was praying for myself, praying for you. Uthi uNkulunkulu kumina ugade njalo kuma point e transformation. Mase kukhonto efanele kwenzeke nje transformation noma uguquko. Ushintsho oluthile kuba nempi la ngasesangweni. Okwazi uma kunempi more especially impi mayikwenza uyeka into eright. Okwazi izokhiphela ama results. Ayike into ebhlungu njengokulabor isikhathi eside usebenza. Usathana masezoma esangweni lama results ento oyenzile. Akwenza uphule out. Sekufanele uthola ama results. Ngikhona nibathandeka. So ukuphikelela ke kungena lapho. There's one verse that ngifuna silifunde mase siyathandazana. Incwadi 2 Kings chapter number 13. Kodwa ngezwakala kancane. Yonke into oyiqala ungayiyeki. Yonke into oyiqala ungayiyeki. Yok result. Ngize ngikhuluma nje ngikhulumisa kwababa nje. Uyabona lela business lamagwinya owaliqala ngaleyo anyanga 2001, 2005, 2010 ukuba uliyekanga mhlawumbe ngamsebenzela i-supermarket. Ngoba yonke into misifika kuyipoint yokuzala something kuvele kufika ukuthi iyeke. Hayi phela lamagwinya bawathenga kancane vele hayi enye into nje ayi nawo angivusa ngo3 kade ungaboni sonke lesikhathi. Sekukhona ama results azophuma ke manje. Mase kuzophuma ama results qala kuvele ama disadvantages amaningi manje. Vele ngivusa ngo3 lento yabona nje nani ukuthi nje hey la indlela sekuhlale kunuka uflower namafutha wawungakuzwa lokho eqaleni. Isizokhipha ama results ke. Yonke into imisizozala nje uqala kuvela impi.
athi uSathane uyabona yini ukuthi ngeke uxova njalo uyadova lokudova namagwinya vele lento neprofit yakhona angiyiboni kanti yonke into enkulu oyibona emhlabeni namhlanje yazalwa into encane eyenziwa yangayekwa angcono khona la ngikhonza khona bafowethu likhona ibandla engalithola bafowethu kuba bakhonza kuphi laba ngifuna ukuya khona ngoshumayela same nto ngikhona nibathandeka yonke into osuyibona inkulu namhlanje izalwa into encane eyayenziwa umuntu oyedwa wangayiyeka wayeka halfway ubulala iresult yokukhula wento akuyekwa meke wa discover nje ukuthi lento right engiyenza unamathela kuyona fanele into uyenze uze ibrand kuthiwa hey yasiyamkhumbulo abantu awuzobona abantu abajalo kuthiwa siyamkhumbula lento wayenza lento enganakwa umuntu esontweni hey wayenza lo mzalwane hey waqhubeka yenza hey bukani manje bafowethu nathi sisimanga uyabona yonke into oyenza ungayiyeki ngiyakutshela uzoba iceleb yayo kusasa uyodunyiswa ngayo ngoba hey ufuna ukukhoza umoya wokuyeka you start and uyeka you start this one uyeka you start this one uyeka kunama ama project angaqediwe inqwaba you start this one uyahlala phansi ayina usefuna ukwenza enye into kamanje ayiqala kuSathane siyombambe kiyekile ngoba mase kufanele aqhubeke kodwa ngikhona kubathandeka we start to finish funda sis we start to finish ubani ndokufunda manje second bani ayisengiyesaba phela ngisho never sedlo ngaqala yes mhlobo wami ngathi right this time yafona ngafunda verse 2 Kings 13 funda uverse number 17 sesiyathanda kodwa kuyezwakala kancane engizozama nje bafethu kuyincenga lento ngoba I know ukuthi verse 17 wathi vula ifastela ngasempumalanga yalivula wayesethu Elisha cibishela wathi Elisha cibishela yacibishela wathi ngumcibisholo kaJehova wokusindisa zwana ke no njoba sicibishela nje kuvula iwindi uthi ke cibishela wabamba uElisha wabamba isandla wayesezofala uElisha semdala ubamba one of the kings secibishela lithi iBhayibheli yacibishela lithi iBhayibheli wathi secibishelile isymbol wayesekulomcibishelo umcibisholo kaJehova lo yes ngumcibisholo kaJehova wokusindisa umcibisholo wokusindiswa kuma-Aram shuthi njengoba sicibishele emoyeni namhlanje asicibisheli kumuntu sicibishele emoyeni kodwa ke ama-Aram la udila nawo la njengoba ucibishola nje umcibisholo kaJehova wokusindisa kuma-Aram shuthi zonke izitha zakho uzakuyinqoba njengoba sicibishola nje sicibishele emoyeni akabi khona mpi phambi kwakho kodwa siyacibishele emoyeni wathi umcibisholo wama-Aram la shuthi ama-Aram uzowanqoba funda sisi ngokuba uyakubulala ama-Aram afeki uwaqeda uzobulala lonke ama-Aram afeki uwaqeda siyacibishola ewindi njengoba sicibishele emoyeni nje onke ama-Aram uzowaqeda nya uzowaqeda afeki yes come wayesethi thatha imcibisholo yes yayithatha ke yes wathi enkosini yakwa-Israyeli yes shaya emhlabathini wow nayo kwamanje indaba leyo ukuthi uzonqoba ama-Aram sigarantiwe uvele ewindini kwajwiwa wasekuthiwa leyo umcibisholo kaJehova wokusindisa uzowanqoba bonke ama-Aram shuthi makwamanje ama-Aram phambi kwakho uzodila nawo and that power usunikiwe yona already second step kwasekuthiwa thatha umcibisholo ke manje susesandleni sakhe ngizokusibamba mina sekuzokwenza wena ke come wathini wathi enkosini yakwa-Israyeli shaya emhlabathini kodwa laba bazalwane shaya emhlabathini Nkosi yakwa-Israyeli kade sibambile sacibishola thu ama-Aram onke uzowanqoba shaya emhlabathini ke manje angisasibambile isandla eqaleni besibanje umprofeti wasibeka ngaphezulu becibishola kanye kwathi umcibisholo kaJehova wokusindisa lo
kwase kuthiwa lalela ke mase kuyi10 yakho xosha imcibisho-ke ibambe wena ngesakhe isandla ngizosibamba mina ngoba lese ngeyakho shaya emhlabathini funda yashaya kathathu yayeka alazina na uma sekushaya yena ba wayesenze njani bathandekayo funda lo muntu kaNkuluNkulu wayithuthelela wathukuthela umuntu kaThixo yazi kubangwani la akubanga ukushaya uyekela funda sis funda wathi uma ubushaye kahlanu noma kayisithupha wawulahlulile iAram waze waliqeda somebody say hallelujah umile umprofeti leni prophetic njoba yenza la physical nje iyenzeka olikamoya wathiwa wanqoba 1 wanqoba 2 wanqoba 3 umprofeti usathula umbhekile wavela wayeka leli bible wadinwa umprofeti wathi achu uyekelani uthi at least ukubushaye noma ka5 noma ka6 uthi ngabe lahlulile iAram zwana result funda sisi uma ubushaye kahlanu noma kayisithupha wawulahlulile iAram waze waliqeda yebo kepha manje uyakulahlula iAram kathathu kuphela njobe shaya nje lapha kubalwa ukunqoba kwakhe ngithumeleni bathandekayo yena uthi uyashaya kanti ngana ukunqoba kwakhe yena uyitshela ukuthi uyashaya nje kanti ukunqoba kwakhe kodwa ngimemeze bathandekayo ukuthi ukunqoba kwakhona uNkulunkulu ayenze ungayiyeke abashe ukunqoba kwakho kuseqhubekweni akwafathi kwaba sengiyasho ukuthi kwakuyimina wangoshaya sangikhuzi athi awukahle mntaka uJesu yeka manje akashiwa ukuthi washaya ngafathi wathi washaya emhlabathini that is the spirit esilimaza ibandla likaNkulunkulu ukuyeka ukhona othe akashaye ubani osethe akayeka ngoba lelo kushaya ngelizwi eliclear thweshaya ubani othe yeka ayikho into embi njengokuyeka into ayikho into embi njengokuthi uyeke into engashongo uthe yenze ukuthi iyeke anithule yazi la isontweni niyezwa okwesithathu wathi ya wathi lo bhuti ewamosha uyabona nje ubushaya kathathu uyolinqoba kathathu kuphela iAram ngeke usakwazi ukuliqeda lonke kusho ukuthi njoba uqhubeke wangashaya nje labo bashile angeke usakwazi ukubanqoba ngoba njoba wena ubushaya mina bengibale 1 wanqoba kuqala 2 wanqoba futhi ukwenza kwethu ukunqoba kwethu nithuleleni ungayeki angani uma kuzothandazeka la ungayeki kwenza okuhle ungakuyeki once we have discovered something good do it into enginotisile bathandekayo we still have a very strong challenge bathandekayo more especially emzimbeni kaKristu ekwenzeni into eyodwa abantu umuntu nje imvelo yakhe nje iyakhathala ukwenza into eyi1 umuntu ungafuna ukwenza ushintsho ngisho dangerous kuye khona enye into phela ama changes amanye amahle khona into othi uyiyeka hey nawe ubona khona into othi ongathi uma uyiyeka khona izinto eziyizinsika zempilo yakho othi mhla ngiyeke ukuthi ko-crack indlu khona into engayeka ofuna ukuqhubeka uyenza wathi sase ngishumisa umuntu omdala bafuna ukukhulisa umuntu omdala kungenandaba nezimpo obhekana nazo ngenxa yayo ngishizwe lapha li strong ngiyazi ukuthi I was not trying to make myself God. I'm a human being, but I've said more ngifika ngithiwa khonto engiyiyekile it's because I've decided to leave it by myself. But ayikho into engakwazi ukungiyekisa into engiyenzayo. No. There's no devil on earth. There's no anything ephilayo nje kuthiwa isinambuzane. Ngoba once I commit myself, I discover this thing in my results. Ngisho ngabe xuyini
ayikho into engangenza ngiyiyeke into engiyenza. It's a level where you sign a covenant with God. Uthi lento Nkosi ngoyenza ngibongwa, ngoyenza ngingabongwa, ngoba enye into ofanele siyiwini leyo. Abantu abaningi bayiyekiswa into ukuthi akekho umuntu omu-appreciateayo. Kufanele into ungayiyenzeli ukuthi khona o-appreciateayo. Angipromote abantu bangabongi, angikholelwa kulona. Umuntu menza into right bafowethu, encourage him. Yeah, what you are doing is good. But ngicela ukusho lento, uma kungekho umuntu oyincomayo into oyenzayo, akuthi yeke. Uyenze bethule. Uyenze besho. Shaya. Ngicela baba lo wasuka angayithola ihlwele sethi hayi, nomprofeti wafalo wayithulela nje. Ngoba ingozi. Ngathi ushaya umprofeti athula athi swe. Angasho ukuthi hayi khehla, you are coming okay. Shaya bhuti, shaya. Wathula umprofeti, le ndoda eyayicabanga lento eyenza ayikho right, yayeka. Somebody say ungayeke, tshela umakhelwane. Siyathandaza, tshela umakhelwane ukuthi ungayeki makhelwane. Manami phela nithuleleni shona kumakhelwane ukuthi ungayeki. Siyathandaza manje, tshela umakhelwane ukuthi asiyeki. Nithuleleni bafowethu mkhona nibathandekayo. Continue. Do one and the same thing. Funa abantu abazobamba iphethini. Abantu abazobamba iphethini. Bathi le ngizoyenza izikhipha amanzi. Yabona umthombo ngizowumba, uyoza amanzi aphuma. Ngenze enye example bathanda, I was preaching about this. Uthi thina esikhule emakhaya. Siyazi ukuhlala endlini eyinethayo. Noma ke sidependela amanzi siwadependele emvuleni noma kulento ezobe icontsela imvula. Kwesikhathi ubukubeka iconsi, ngenze example ngalapha ekhaya. Uthi safaka line lo wamanzi, pipe lamanzi, kwakhona ileak yayikhona ku sink lokuhlambela. Sasingayiboni because amanzi. So maqedwa nje ukwenza lokho uzandeni kwaba ne-leak enyana. Mase tilungu lapha, hawu kuyaconsa la. Bona unkosikazi nakhona sebona amanzi phansi, hawu. Amanzi aphuma phi socingo. Hawu. Kunenathi lapha neshuthele lingafasekile, liyalika. Sase sithatha uTupperware, unkosikazi wathatha isitsha sakhe angasisebenzisi kakhulu. Wasifaka ngaphansi lapha ngoba ispace sasikhona, wasifaka ngaphansi. Uthi iconsi la lokungena kulawa ama Tupperware. Sakhohlwa. Angisho 3 days, 4 days, 1 week. After 2 weeks, amanzi ayesechitheke phansi kuma-tiles. Aphuma futhi manje la manzi. Umethu uyavula, athi mama, ngafaka isikhaftini. Ngithi mina ishuda sevuza kakhulu, mase egcwele isikhaftini ezachitheka. Manje siyawabuka asaconsa njengendlela ayiconsa ngayiqala. Uyazi enza kanjani amanzi? Noma econsa kancane wayeka ngokuconsa. Saze sagcwala isitsha. Noma ingancane kanjani into oyenza kodwa uma uzoyenza ungayiyeki. Saze sigcwala isitsha. Andamanga wonke umuntu kodwa oyenza uyabona uyenza kulonyaka na next year uqhubeke nayo ngisho andamanga abantu bathi lo yazala ngisathi kuyaganga la ngiyakutshela mase yabona iTupperware kamama mani bikhulu mos sesibamba kanje sibamba iconsi lihlangana nelinye lathi iconsi nje kulungile bengangiyekela 1 week kodwa in a space of 3 weeks bazobe sebe won't I am here ngizoqhubeka ungayiki ngishabe kuthiwa kusimoli kangakanani ngishabe kuthiwa khona ukuthi encourage ukuthi uyenze ungayiki uyabona namhlanje ngizoshumayeza amaphika kankani ungayiki othi sase ngikhumso kababa mase kukhona okuyeka ihambo yokuqala phansi ukwenze ama results uzowabona meke waqala ke this time uthi ngiqalele ungayiki wawuqonqoza isibhaza ngaphandle kwasekhaya lapha ucabanga uqala ngama-snacks anyana ngoba unengqondo ufuna ukukhanda isitolo hamba uyosivusa isibanza this time musukuyeka ngoba kungena icustomer elilodwa akungena elilodwa linda kungena elinye linda bazotshelana ukuthi kunesibhaza njalo silaphaya lithulele
ukuphakamisa yokwenza njani bayoya labajwayele ukuya khona bangayifici impahla baliquka kanti ba-out of stock basethiwa hawu uyanjalo ukhona nomunye ongathi uyayita hawu kunomuntu odayisa izinkwa la ukuphi ulapha uyayidayisa ama-Norox ulayizansi hawu uyazange zangayinaka-ke le bathi bayafika khona ubanika isevisi yomhlaba besethi hawu uyazi bengingayazi indaba yalamini hawu ngeke ngisaloku ngihluphe ngithule nina yazi ube out of stock loyo kanti uNkulunkulu ufuna ukuphakamisa umuntu ongayiki uNkulunkulu umuntu ophikelelayo ngisho uhlulwa iprinciple uNkulunkulu ukuthi akakwazi umuntu uku-apply iprinciple base kungarespondi ngoba kusiya uNkulunkulu ungenza into avela zibe nje abhekele yazi sibulawa nomoya kwama-instant sifuna i-result manje thina kanti la mina ngikhuluma nomuntu ozothi ngizoqhubeka ngiyenze le ngizoqhubeka lento ngizoqhubeka ngiyenze bathi bayangifica ngakusasa ngenza yona bakhulume bathule ngiyenze babonge bengabongi ngiyenze kodwa I'm telling you soon and very soon bazobe sibuza wonke yini imfihlo yakho sangathi ungathi ungabafihleli imfihlo ubathethe imfihlo yami ungayeki mangenza yonke into engiqala ngishiya halfway ngizodimolisha umoya umoya owenza ukuthi uma uqala izinto ungayiqede spirit of limitation khona lezi zinto esiqala kabili kwesithathu kwesifuna kuphuma ama-result uvuke lo moya namhlanje ngimelana nawo yonke into oyiqala uzoyiqeda yonke into oyicabanga uzoyenza yonke into ozoyibamba ngesandla izophumelela ngoba bazalwane yonke into ishabehloko spiritual kunemkhuleko ongathi uyenza wayiyeka isizozirizatha uyala mthandazweni yakho msukuyeka once you set a pattern of any kind. Okay, because it's my family prayer, I don't have a problem with it. We have a family prayer at home. I feel a gap. Uma singayenzi.